Siphilile, mntase. So I see you guys are in T-shirts. Yeah. Nike nagula, nike na-admit esibhedlela. Ufuna sifake lamajazi owagqokile wena? Yeah, but yena vele angisho usesayitini le-aircon. The only jazz that mattered. Cum laude. Yeah, take the first three words. Take the first three letters from the first word of cum laude. That's the only jazz Angikaze that matters. na-admit esibhedlela ne. Si-admithelani? No nje, for anything for that matter. Like Oh. awukaze u-admitwe uzithole usehosi for maybe ulale esibhedlela, let me put it like that. Mina ngilele esibhedlela uma ngiyothola umntanami. Oh. Nah, I mean, that was twice. So any other thing besides ukuyoteta? No. Nina niphila vaba fe kanti yini ngami? Wena uphila ba, wena yini oyidlayo? Ngike na-admit esibhedlela For ini? for a pneumonia. I was diagnosed. Oh, Yeah. okay. Yes, for pneumonia. The only messed up part was bebangigcokise, yabona amapijama akhona ngathi phinifa. Yeah, lawa avuleke emuva. Lifaswe emuva. Yeah, ngiyalibona leyo. Yeah, so kanti mina vele angigcokanga, uyabona, ngifake lento. So mangilele, yabona isitayela sokulala bese umisa amadolo. Yes. Bese ulala kamnandi. So it so happened ukuthi, I promise you, it was esibhedlela saseNewcastle, Right. section 5. Yeah, emadadeni. So ngimisa amadolo mina ngithi engilele kamnandi mfethu. And kushaya umoya lo, uyangizwa ngithini? Ooh. Kushaya umoya esibhedlela kamnandi. So it so happened ukuthi ngivuswa abantu abazovakashela iy'guli ezinye. Angithi imbhede uyabona? Yeah, Yes, iyalandelana. iyalandelana. Opposite. Ngivuswa, sengivuswa yilaba abathi mfethu ngiyavuka nami ngimangelele ozongibhesuka ngingamazi. Sho bhuti ubani? Hayi, angizange ngizokuvakashela. Lala kahle. Fihla Hey. impahla. Singena lana nje, hayi mfana, hayi. Basi. Udika itafula ntwana. And people bring kids, people bring family. Exactly. Abogogo. And uyazi ukuthi bayingaka abadlulile bebasaba nje Awu. ukuba bayitshela ukuthi uhlanya And lendawo. uphumile na noma uvukile? Ngaphela akekho nje umuntu And ophumile we understand ongayenza leyo. esibhedlela ukuthi phela kufana nasekhaya, akunabo Nivea for men. You are dry. Yeah. You are You're ashy. right. You are ashy. You are crusty. Manje babona ngihlubekile. Hayi. Hayi, azange bayinake leyo. Kanti wena sewuhlutshwe yini? Angithi ngi-dry, ku-dry Hayi, yonke nje into. ku-dry vele nje, kakade. Yeah, hayi. Kodwa oNivea vele bekuyiwomele nje. Isomiso nje. I never got so embarrassed. Mangehlisa ngezwa ama-laughs, sengiyayehlisa ngiyavala. Khani ngizwa ama-laughs aphuma le, abanye bathi le. Bathi Hayi, angibhekile. baqalile. Uyaba kuhleka nalaba abagulayo. Laba bazobona. Phela awu. Dalo ubabonisa yazi. Hayi, bafethu, into engihambise eNewcastle. Uhambela lokho. Angikaqedi, ngisazonitshela enye engihambisa khona futhi lapho. Kusame isibhedlela. 24 before 26 before 7 Kodwa o'clock. bekade kwaba dry. Yayithini advert ekhe ungabhala ukoma. Ungabhala ukoma. Hey. Yeah. Hayi mchunu. Uzokhala hlahla ngathi usehlathini. Kanti hayi Hayi bo. Kuze kuthi hlwahla ho. Hayi. Uyahlabusa. Hayi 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 mchunu. Let's take it back into history.